Molweni nginibingelele kuzo zonke indawo la okufinyela khona le channel. Igama lami nguvusi mavusana kwi-channel ehamba phambili ke ephethe indaba ke eshisayo bafowethu. Inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Udaba ke luthinta umculi kaMaskandi ke lapha nawe ingane zakwethu lapho khona ke ahlukana ke nenkampani ke lapha akade asebenza kuyona. Uvezile ke lapha ukuthi ke akasasebenzi ke nale nkampani akade ayisebenzela kuyinsika yethonga. Uphawulile ke lapha ke page lakhe elisha umezi music wathi ngiyabonga kulaba abangilalelile bangena epage lami elisha. Leli dala lisetshenziswa ke omunye ke ongasaxhumani nomsebenzi othinta umenzi uYouTube konke no Facebook. Angisekho ke lapho ke wengane zakwethu. Mahlabela phambili sibheka ukuthi inkampani iphawule kanjani ke lapha einkundleni zokuxhumana. Uthe ukusebenza kukaMenzi nenkampani insika yethonga kwaphela mhla ka-25 ngoDisemba 2023 kwakuyisifiso sikaMenzi ngezizathu ezingahlangani ke nomculo. Ubesechaza ke laphana nangezingoma akade yisele ke laphana ayishiyele unyaka ozayo uMenzi ke laphana wengane zakwethu eyibonakale ke sezisey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ke bayikhiphile ke lezi ngoma ngesizathu sokuthi nabo bebengeke bevume ke laphana ukuthi umsebenzi wabo ke uMenzi ahambe nawo aye kwezinye ke iy'nkampani. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacetha wenza okulungile ukwenza subscribe unze nebhell ukuze uzohlezi uthola njalo ama-notification masiphosta ivideo entsha. Si-channel siyabonga.